udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngosuku asinikeza lona namhlanje. Luyamangalisa, luhle, lumnandi. Ngiyabonga ukuhlangana nani. Ngibonge kakhulu abaletha abantu uNkulunkulu ababusise ngezwi lakhe kaJakobe chapter 5 verse 19 no 20. Ngiyabonga kakhulu. Kodwa ngiyacela nikhumbule ukubachazela, ungabalethi ungabachazelanga. Ngifuna nginezibalo zanamhlanje. Namhlanje ekseni ngifaka abantu abawu4, only 4. Abantu engibafakile ekseni namhlanje. Kanjani na? Ngoba bebe u19 abantu ebenibalethile kwaphuma 15 overnight. Makuphuma 15 kusho ukuthi kufanele ukuthi kungene 4. So ke ngiwuphawu-ke lolo kanti besiyehlile i-turn around yabo bese yehlile bengasaphumi kakhulu. Kusho ukuthi-ke mhlambe sekulethwa abantu bengachazeliwe. Ngiyacela bafowethu bachazeleni. Qala umthumelele inkonzo. Azavuma ukuthi uyathanda. Yazi ngendlela enibaningi ngayo kuba bekho abaqhuba abanye ngamadolo. Awondwa sesila ku-7,000. Lokho kusho ukuthi uma wonke umuntu engaletha umuntu oyedwa 14,000 same time. 14,000 same time. Nokho-ke asikhulume nabantu sibachazele ngoba umqhele wakho lo izulwini. Ngabuza umbuzo owodwa ngelinye ilanga. Uma ephuma umuntu isibusiso sitholile ngokungena kwakhe siyasala yini naso noma uphuma naso na? Ake ngiphinde. Uma umuntu omfakile uyabusiswa ngenothi engikunikeza yona, mayisephuma uyasishiya kuwe leso sibusiso noma uhamba naso. Bebe u19 abantu. Kodwa kwaphuma 15. Kagcina ngifake 4 kuphela as additional. Kusho ukuthi u15 wonke uvala ikhala emagroupini obekuphume khona abantu. U4 ke kwase ngiedwa ke kule group esikhuphulayo ke okwamanje. Ayike angidlule lapho. Siyabonga kakhulu. Sikhuluma ngomphiko uKristu. Sikhuluma ngobunye obufunwa inkosi yethu uJesu. Kodwa umphiko uKristu umelene nabo. Ongena umthetho useyasebenza emfihlakalweni. Kodwa usavinjiwe. Ukhona lo mvimbile ubani? Ubani lo mvimbile? Ake sifunde izwi lenkosi kukaJohn chapter 17 uverse 20 no 21. Angiguqe ngikhuleka, angakakhuleki. Hayi bengakakhuleka, asiguqe sikhuleke bazalwane. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo. Ngimelana nemoya, amadimoni, amandla obumnyama awanasabelo. Biyela Nkosi ithempeli lakho, laba abantu abalalele bayithempeli likaMoya oNgcwele. Siyacela konke lokhu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Khona into engiyicabangayo. Yazi ngijwayele ukuza abantu basekhaya lezwi bethi uJesu Kristu ophilayo. Kuyangijabulisa kodwa kuyangifundisa ukuthi abantu baphefumula umoya ophefumulayo. Abantu badla lento bafunza yona nawe oyidlile. Ngakho kusemqoko ukuqaphela ukuthi ubani oma phambi kwakho. Ngoba uzozithola wenza into yakhe kanti ngoba usekufaka umoya wakhe. Angazi uma niyangizwa yini. Khona abantu abathanda izindaba akhonza kuzona noma uNkulunkulu esebakhombisile ukuthi azikho right, kodwa umuntu ayithande nje. Yazi ukuthi ukudla kwakhona uzoba yikho, we are what we eat. Umuntu uba yilento ayidlayo.
sebandile nje ekhaya uma ngizomuntu ekhuleka athi egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Ngiyazi ukuthi mina ngihlale ngigcizelela ukuthi ophilayo. Bese bethi kuJesu Kristu ngiyakubona ke lokho sikuvumele ukuthi siyakusho. Kodwa ukuthi ophilayo akulona icala. Ngiyajabula mina nokuthi ngiyabona ukuthi uma ngingaba isibonelo esimbi abantu bazolimala kangakanani. Uma sonke baholi singayibona leyo nto ukuthi asibe isibonelo emhlambini, asibe isibonelo ebandleni, sibe isibonelo ngezinto ezinhle. Ngoba vele sizibonelo. Ngisho usuwenza into embi uzoyenza umuntu athi ubonele kuwena. Wesike thina sisebenza ngomoya. So uma umuntu engekho ngcwele usebenza ngomoya wesitha awutshale kubantu. Kubiza ukuthi sibe ngcwele ukuze sisebenze ngomoya onjani wokuphila. Ngomoya ongcwele ukuze abantu bagcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Ifika nje lento njengoba ngiqeda ukuthandaza ngithi uJesu Kristu ophilayo kanti bese ngiyinakile. Hayi cha yena uyaphila. Hayi futhi mina ngeke ngikhohlise uyaphila. Simazi kahle-ke thina ekhaya lezwe. Simazi ngobufakazi babantu, simazi ngobufakazi bethu. uJesu Kristu inkosi ephilayo. Ayike angidlule lapha, angidlule. Bengikunotha nje ngoba sekuyisikhashana ngikunakile. Kodwa kulona icala uma wena ungakushongo ukuthi uJesu Kristu ophilayo cha. Akulona icala akukho ezweni kodwa nje mina ngathanda izwi lakhe kuyisambulo. Ake ngilibheke khona nizokubona ukuthi ngikuthatha. Mina isikhathi esiningi yonke into engiyikhuluma ngithatha ezweni. Izwi lakhe kuyisambulo chapter 1 qala ku verse 17. Ebonwa umpostoli uJohane uthi ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Ebona inkosi uJesu kulesi sambulo sakhe. Angiphinde verse 17 ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezukwami ethi ungesabi. Mina ngingokuqala nokugcina nophilayo. Yezwa nophilayo. Ngilithatha lapho ke lelo gama uJesu Kristu ophilayo. Uthi ke ungesabi mina ngokuqala nokugcina nophilayo. Ngangifile bheka sengingophilayo kuze kube phakade naphakade futhi nginezihluthulelo zokufa nezeHades. Awuyabhodla ngonyama isizwe sakwaJuda. Nginezihluthulelo zokufa nezeHades. Uthi ngakho ke lobo okubonileyo nokukhona nokuzakwenzeka emva kwalokho. Ngilithatha lapho ke uJesu Kristu ophilayo. Kodwa uJesu Kristu oyinkosi ephilayo. Hayike ngenzela ukuthi manje ngikuthanda nikwenza nazi ukuthi ngikuthathaphi. Mina ngiyathanda ukuphilizwe, ngilenze, ngilele, ngiphila, ngivukile, nginjani izwi. Asibe ngabantu abalenza izwi. Asibuyele ke ezweni lethu. John 17 verse 20 no 21. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo ukuba bonke babe munye njengalokhu wena baba ukimi nami ngikuwe kuba nabo babe kuthina kuzizwe likholwe ukuthi ungithumile. Ayike asiye lapha ke kuThesalonika bokuqala xolo besibili verse 5 kuya ku8 sikhuluma ngobani ngongenamthetho. Uthi verse 5 2 Thessalonians chapter 2 verse 5 anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na senikwazi ukumbambezelayo uzambulwe ngesikhathi sakhe ngokuba imfihlakalo okungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena umbambezelayo manje lapho kuzokwambulwa lowo ongenamthetho yakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Ziningi izinto aseyidlile umphiko uKristu. Enye nje yazo asidingi lo siyalena le iTV kudala yadliwa umphiko uKristu. Usiyabuka nje phela ngoba usujwayele ukubuka. Kodwa izinto ezenzeka khona ziyethusa ziyesabisa ngoba zipromota inkolo kaSathane. Zipromota inkolo yabona inkoloze zipromota yona.
So ke qaphela ukuthi ubukani, ngoba lokho okubukayo kufida inhliziyo yakho. Lokho kufida inhliziyo yakho kuzophuma one day, because we are what we eat. Siyilento esidlayo. Qaphela umqondo wakho ungalimali. Qaphela wena ukukholo lwakho lungalimali ngezinto zidla ngamehlo akho uzibuka ku TV. Uyazi ukuthi ubukani. Uyazi ukuthi ubukani. Okunye hayi ngoba kuyizinto ezingcolile kuphela. Okunye akungcolile. Kodwa kupromote umoya omelene noNkulunkulu, kupromote i-antichrist. Kuveza izinto ezinjengokuthi umuntu uthandaza komunye uNkulunkulu izinto zenzeke. Yayibona lonto le ku-wrong lokho. Umuntu uthandaza omunye, kusho ukuthi khona omunye uNkulunkulu ofuna simthandaze. Cha, sithandaza uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Kuzofundisa ukuthi uyaphuma umoya kumuntu ungene komunye. That is impossible. Awukwazi umoya womuntu ungena komunye. Ngisho ofile akakwazi ukubuya azophila emhlabeni. Hayi, angishiye. Bazothi wageqa amagulu useyafake lo. Kodwa nje ngiyakutshela, qaphela ngoba umphiko uKristu usebenza ngazo zonke indlela. Ongenamthetho, hayi usubhizi. Ake sibalekeni nathi. Baleka nawe, uthi nyawo ngibelethe, nami ngizobaleka nami. Ngoba isikhathi esimbi kakhulu lesi. Ya, ake sike lapha kwabaseRoma besikhathi sikubona ngevangeli angenamahloni ngalo. Ngokuba kunamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulona loyo okholwayo. Ivangeli lenza umuntu asindiswe. Ivangeli elinamandla. Ivangeli lezenzo 2. Hayi noma yiliphi. Ivangeli lezenzo 2. Kwathi angivele ngixhumele khona kwizenzo 2. Ivangeli lezenzo 2 bafowethu ilona elizosiza. Lapha makukhulunywa from verse 42 baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Baqinisela esifundisweni sabapostoli. Bafowethu lokho engikukhulumayo akuphumi kimi. Qiniselani kulesi sifundiso. Qiniselani. Ngo-2020 ukhona umzalwane owambulelwa ngalesi sifundiso. So qiniselani kuso, mangikhumbula ngingayibheka mhlawumbe ngizoyithola leyo VN. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni. Bayahlangana abantu bakhonze, whether kuhlangana imindeni emibili emithathu noma kuhlangana ibandla lonke, but baqinisele kuhlanganeni. Nasekuhlephuleni isinkwa. Akukhulunywa ngokudla la. Uma phela bekukhulunywa ngokudla, ufunda uverse 46. Uthi uverse 46, imihla ngemihla baqinisela nganhliziyo ethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya. Yileso ke siwukudla, bahlephula isinkwa ekhaya. Besithi badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. But lesinkwa okukhulunywa ngaso la kuverse 42 izwi. Bahlephula isinkwa nasemkhulekweni. Izinto ababehlangene kuzo, ibandla laqala. Bafowethu singayilahli leyo nto. Siqinisele esifundisweni. Siqinisele kuhlanganeni. Siqinisele kushereni izwi, ukuhlephula isinkwa. Siqinisele emkhulekweni. Masibambe lapho uSathane engeke asithole. Athi uverse 43, kepha kwaba yilona lo muntu wehlelwa ngokwesaba. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Ngoba makune imangaliso ufuna simesaba uNkulunkulu. Uyazenza ukuze simesabe. Uyazenza ukuze simdumise. Ngake ngawukhuza lo moya ngelinye ilanga ukuthi kuthiwa uNkulunkulu kwazi ukwenza yonke into, akakwazi ukuzidumisa. I-wrong leyo nto. Uma wakwayisho udinga ukuphenduka because wamthuka uNkulunkulu, inhlamba leyo. Uthi uNkulunkulu kwazi ukwenza yonke into, akakwazi ukuyidumisa. If ever you said those words, you need to cry and be sorry before God. Ngoba uNkulunkulu akakaze ahlulwe utho. Uzosuka sebenzise wena efuna ukuzidumisa.
wasebenzisa uFaro wakhonka inhliziyo yakhe efuna ukuzidumisa. So musuku ukuthi akakwazi ukuzidumisa. Hayi asidlule lapho. Kuthiwa-ke kepha kwaba yilona lo wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso. Verse 44, bonke abakholwayo babe ndawonye behlanganyela izinto zonke. Lobu bunye esikhuluma ngabo. Usukusenenkinga uma kunomzalwane ongamthandi. Usukusenenkinga uma kunomzalwane othi awumphiwe. Usukusenenkinga uma kunomfundisi ongamthandi kodwa abanye uyabathanda. Inkinga ikuwena ayikho komunye umuntu. Wena nje onenkinga. Lungisa inkinga yakho. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Vuma izono zakho uhlanzwe egazini lewundlu. Vuma uzisole uphenduke ukuze uthole umusa. Ofihle isiphambeko sakhe iZaga 28 verse 13 akayikuphumelela. Kepha uzivuma yazishiya uzothola umusa. Vuma ukuze uthole umusa. Bahlanganyela izinto zonke. Baqinisele esifundisweni sabapostoli. Baqinisele ekuhlanganeni. Baqinisele ekuhlephuleni isinkwa. Baqinisele emikhulekweni. Ugcine nini ukukhuleka? Asikhuleki kaningi ngoba sisemkhosini kuphela. Noma ungekho emkhosini, khuleka. Into emnandi ngoNkulunkulu uzwa ngisho ukukhuleka ngenhliziyo. Ucabanga ukuthi uyacabanga wena ukhuleka, ezwe enze njani aphendule. Nkani nje mawusudilizile udonga. Sisudonga. Remove that wall of sins and God will answer you. Uzokuphendula. Susa lolu donga lwezono. Funa ikhathaphila iligudluze. Hayi uzobona wena usuxoxa noNkulunkulu uzoba umnandi. Lobo ongabuzwa njengamanje. Vuselela ukuphila kwakho. Hlanza inhliziyo yakho. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile ngoba ibona bazombona uNkulunkulu. Usho njalo uJesu kuMathewu. Ngakho kasiqiniseleni njengebandla esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Bese emva kwalokho sihlale njengabakholwayo sihlale sindawonye. Sihlanganyele izinto zonke. U2 verse 45 bathengisa ngemfuyo nangempahla babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Onokuningi akanike lo ongenakho. Kuze sili-enjoy ivangeli silijabulele. Musugubhela kwesakho. Uzothola ukuthi uNkulunkulu ukubusisile wena ekubusisela ukuthi ubusise umakhelwane wakho. Kodwa usamniki lutho. Angiphethe ngalento engike ngisho, ngijwayele futhi ukisho. Asithi utshalile unengadi. Amanzi akude. Bese uthatha ipayipi uliqhuma empompini. Uhambe uyochelela lapha amaklabishi akho nokunye. Inhloso yakho uqonda ukuchelela amaklabishi. Kodwa amanzi uwanika ipayipi ongafisi ukulinika kodwa ulinikela ukuthi liwadlulise ayofika eklabishini. Nakuthina kunezimo ezinjalo uthola ukuthi uNkulunkulu akubusise ekubusisela ukuthi lesi sibusiso sidlule usidlulisele kulo sidingayo. Wena bese ungazidlulisi. Usenkingeni ngoba la izoyeka khona ukukubusisa kobe ngathi uthakathi uloyiwe kanti cha. Kanti yini into eyenzeka kwisicebi? Isicebi kwabe kuLazaro esangweni laso enelonda enuka kwafika izinja zamkhotha sakumnwaya. Eyibona leyo nto. Yena wayevela idlulele nje. Lithi izwi uLazaro wayefisa imvuthuluka ewetafuleni lesicebi. Sagcwatshetshiswa lo muntu ukuze ukuceba kwakhe akudlulisele kuLazaro kodwa akazange akwenze. Qaphela ke nawe mhlawumbe unalezi zinto nazo nje ukuze usize ingane yakwamakhelwane iqeda umatric idlule etertiary. Mhlawumbe unalokho nakho nje ngoba kwenzela ukuthi njalo uma uthenga isinkwa uthenge nesakwamakhelwane. Njalo uma ugrosa ushayine grosa kwamakhelwane. Hayi bazalwane.
ake sibuyeni sibe ibandla elidala laqala, sibe ibandla laqala, siqinisele esifundisweni. Lesi sifundiso senziwa zonke izinsuku. Siqinisele ekuhlanganeni nasekuhlephuleni insinko, ukushera izwi nasemkhulekweni. uNkulunkulu uzokwenza imangaliso uma senze njalo, bese sifikele ukwesaba, bese siba ndawonye njengabantu abakholwayo, sihlanganyele izinto zonke. Hayi, ake ngiyibambe la. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ake sibe ibandla eliphilayo, ibandla elihamba ngobungcwele. Akudingi ukuthi uphume ebandleni lakho uzongena entabeni ukuze sibe ibandla eliphilayo. Hayi khona bazalwane, aningizwa nini. Angithi siqoqene ekhaya lezi siyibandla. Siqoqene ekhaya lezi siyibandla, kodwa hayi likaNsibande. Ibandla likaNkulunkulu yena wathi ngiqale le group. Kodwa hlala lapho ukhona, shine where you are. Musuphume ebandleni lakho. Angidilizi mabandla mina, ngizweni kahle. Kodwa sisonke singamabandla ahlukene, siwumzimba kaKristu. Hlala lapho khona and shine and perform where you are. Nami la ngikhona ngoba siyibandla sisonke. Sihlangane not ngoba sohlangana ngoba sizala kuNobaba uNsibande khona. Hlanganani nani lapho, nishare izwi, niqinisele esifundisweni sabapostoli. Hayi kulungile. Ake ngiguqe ngikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibonga nje ukuthi ungitsheleke indlebe yakho namhlanje nje. Ngiyabonga. Ngicela usilethele abantu ekhaya lezwi. Ngicela wena ku YouTube uzishare inkonzo, bacele basubscribe. Nawe futhi uma uhlangane nayo kanti awusubscribeile, ngiyacela nje usubscribe. Nifundise abangakwazi ukusubscribe, abayakuthanda. Ngizwe abanye bekhala bethi uyinkonzo zika YouTube qala udlule ezithombeni ezirong before ufike enkonzweni. Abanye zibabambezele lezi izithombe, agcina umuntu esekhohliwe ukuthi ubefuna inkonzo. Cha, subscribe ukuze inkonzo izingenele yona kuwe, uyivele lapha phezulu efonini njengoba kusukuvela imessage. Uvela ucindezele khona uma uvula amadatha ungena enkonzweni, awudluli kukho konke ukungcola lokho. Hayi ke ake sikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu. Baba, egameni lika Jesu, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba, siyabonga ngakho konke sesikuzwile nesesikufundile. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi usize lo naloyo odinga usizo. Uyasazi sonke, uyasiqonda. Qalekisa imoya, amadimoni, amadevil worshippers, ama-satanist awanasabelo phezu kwalo nalo olalele le nkonzo. Uma kukhona ogulayo lalele le nkonzo, ngicela umphilise. Ngithuma izwi lakhe linamandla njengokweHubo 107:20. Baphilise Nkosi, bakhulule emathuneni. Siyakubonga ke Nkosi, namanje qhubeka ube kanye naloyo phakathi kwethu kuze kube usuku osilanda ngalo. Uma uzosilanda kanye kanye noma usasilanda nga-1 njengoba kwenzeka, siyakubonga Nkosi. Udumo lonke lungolwakho, lukufanele ngoba uyinkosi, unguJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Hayike sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Baba uNsibande siyavalelisa. Ngiyakuthanda lapha ekhaya. Ngifisa sezulwini. Inhloso yami khula emseni kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi.